inkinga iqala lana siseyingane sila ko 7 years 8 years la sekudlalwa khona uthola kudlalwa uMasigcozi kudlalwa izindlu imizi njalo mekudlalwa imizi wayebo ubaba ngangibo ubaba nebo mama uma kudlala umacashelana thola ukuthi sicasha sobabili noseswami nanizwana ngaleyo ndlela yeah and mesicashe sobabili uthola ukuthi kuzogcina sesenze senenzeni izinto zabantu abadala sesithola sesilalile nila ko 7-8 yeah indaba isuka lapho ke sikhule ke sigcina siyijwayele lento ingasayekeki kuze kube namhlanje yebo kuze kube namhlanje Nginibingelele nonke babukeli beBlaqlife TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umkhwenyana komsabukazi umvuleni intokazi ezalwa Mamkhize. Namhlanje ngihleli nobhuti Simanga. Uthi ke naye kunemfihlo afisa ukuthi ayikhiphe esimshisile isikhathi eside ke yena ke ekukhuleni kwakhe akuyonto yamanje ngokusho kwakhe. Ake simuze ukuthi usiphatheleni sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Sikhona. Ngiyaphila nami ngicela ubulise ababukela emakhaya mase uyasichazela ukuthi uze ngani namhlanje. Ngibingelela bonke ababukeli ababukela le show. Namhlanje ngize ngodaba selingihlupha isikhathi eside. Selingihlupha isikhathi eside lapho olumayelana nodade wethu. Ozalwa naye? Yeah, oyiwele la ngiyiwele. Oh, iwele. Twin sis. Yebo. Okay, nibuya kuphi? Nihlala kuphi? Sisuka ePietermaritzburg elokishini laseMbali. Ila isibuya khona sikhulele khona nje sihlala nomndeni ya ubaba nomama yebo okay so benjani impilo nikhula ke impilo beyi right nje sikhule ekhaya elifudumele singaswele lutho sizwana nodade wethu yabo namanje sisazwana ke ize sesikhulile kodwa sizwana nje si close ngalendlela le akhona amanye ama siblings noma nina kuphela nje thina kuphela okay futhi beniba u4 ekhaya yes besiba u4 okay so inkinga isiqala kuphi ke inkinga iqala lana siseyingane sila ko 7 years 8 years la sekudlalwa khona uthola kudlalwa uMasigcozi kudlalwa izindlu imizi njalo mekudlalwa imizi wayebo ubaba ngangibo ubaba nebo mama uma kudlala umacashelana thola ukuthi sicasha sobabili noseswami nanizwana ngaleyo ndlela yeah and mesicashe sobabili uthola ukuthi kuzogcina sesenze senenzeni izinto zabantu abadala sesithola sesilalile nila ko 7-8 yeah indaba isuka lapho ke sikhule ke sigcina siyijwayele lento ingasayekeki kuze kube namhlanje yebo kuze kube namhlanje manje akekho khuzo omunye phakathi kwenu abawu2 kuyenzeka kube negameko la othola ukuthi uyena uyangikhuza yabo uthi nasiyeke lento yabo akushoyo kodwa uthola ukuthi uma kudlula u2 days uye lo futhi yena sila yabo manje abazali ababona ukuthi bona bayitshela nje niyazwana ukuthi vele mina amawele vele ngeke nje yeah ningazwana ababona inhlobo bagcina lapho nje bazothi nje ingane zabo nohleze ihamba ndawonye ziyazwana into abayijabulelayo kahlahle leyo kanti thina ngala senze okunye bekhona khona la endlini ababoni indaba ninama kamera ahlukene noma nilala ekamereni elilodwa no sakhula silale ekamereni elilodwa uthe seno 15 ya wahlukaniswe kodwa ukhona uvakashela umuntu njalo angihlosile ukuhleka bakithi ya manje isimo sesinjani ke manje isimo manje isimo sekho right manje ngoba ekwenzeni kwethu yonke lento lena kwahamba kwavela umuntu esithathu okumntwana
Umngakanani manje watholakala lo ukuthi mntwana? ukhulelwe usena 4 years manje. Usena 4 years. Thola ukuthi ukhulelwe-ke manje kwamele kube khona uzophiwa fast lowo muntu. Yabo. Ngoba kwakune-ex yakhe eyayilokhu imhlupha. Kwamele ebuyele kuyona fast. Oh, Yabo. kahle kahle wake wangena kubunye ubudlelwane. Ya Kodwa wayengena. nawe bewukhona. Ya nami ngikhona wayengena. Wena- Uthola ukuthi ngizomnyanya lo mfana ngimfune nje ezoma ngisho nangasesangweni yabo. Yes. Angicasula nje yabo. Wena bewungenayo yini intombi? Bengiba nayo yabo. Mm. Kodwa ngafuni lutho lizosondela Eduze ngakudadewethu. kwakhe. Ya. Manje lo oyi-ex uqhamuke esevele esekhulelwe already. Yes, so Babuyelana bese ngalezo sekhulelwe y'khathi. kwamele bebuyelane. Kwase kumele kwakheke iqhinga fast. Yabo. Eyi. Yenziwa lento yokubika kwesisu kwahanjwa kulo bhuti ekubo la Yebo, hayi. ex yakhe. Kwenziwa konke. Wafika kwenziwa wavuma, konke. bese Ya, umntwana wakhe. wavuma bakithi. Namanje wazi ukuthi owakhe yabo. Ene ngiye ngibone nje mekuthi dingakala ezinye izinto thola ukuthi anamali ngisho ukuthi inkosi yami ukuba uyazi. Kodwa Nkosi yami. Manje Nkosi yami, manje iyiphi-ke into manje sikuphoqa-ke ukuthi woze uzohlala nathi-ke manje uke uveze lokhu. Yini uqhamuke manje because lento le njengoba uchaza kade yenzeka. Yini lesikuphusha kangaka ukuthi veza-ke manje ukuthi lengane yakho. Hayi iyangidlala into ngaphakathi yabo. Sesikhulile phela futhi manje yabo sibadala. And no baba wengane kumele enzele ingane Oh. usiko yabo. Manje ke And kuzoba wrong kakhulu angithi yabo. Asazi yini imigilingwane ezokwenzeka yabo. nawe awufuni ingane yakho. Exactly. Ingane yami le izohamba ngoba owakangubani lo muntu ingane yami lezohamba yosika umuntu ucicana. Uyacabanga. Kodwa Nkosi yami. Hayi. Manje ufuna uhlose ukuthi iveze kubale mfihlo. Kuma Uma wakho umuntu okanjani uyathetha umama ohlanyayo noma umama nje upholile umama unjani nje hayi uzoyithatha umama nje kanjani? ngizothi average. Angazi uyithatha kanjani ngoba phela indaba ekanje yabo. Ngoba ngisho ukuthi umuntu uyamazi bese kuzoqhamuka ibhomu Yeah, nje. ibhomu. Ya. Nkosi yami. Asike sizameni ukumfanele uma ekhaya. Hello. Sawubona ma unjani? Yebo, unjani mntanami? Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Yebo mntanami. Lolu hlelo lolu sikufonela sikulona silibiza ngokuthi sikhipha imfihlo. Namhlanje ngihleli noSimanga. Usimanga wakuphi? Uthi ungumntanakho? Mntanami. Yes. Hayi okay, ngingakhuluma naye mntanami. Okay, mangicela udlebe. Sawubona ma. Unjani mntanami? Siyaphila singezwa wena. Ngiyaphila nami. Okay ma lana ngikulethe kulolu hlelo ngoba kunemfihlo engifuna ukuyikhipha esingidla ngaphansi kakhulu. Hayi Ya. ngisalala. Okay ngale kokuyalena lena uSimangele ingane yakhe leyo mfana ingane yami ma. Eyethu leyo ngane nayo Simangele. Usakhona ma? Hayi ngisakhona mntanami bengisalalele. Yebo ma. Njengoba ubusibona ukuthi bezizwana kanjani sihleze sendawonye senze izinto ndawonye. Ngiyabonga mntanami ukuthi ukhethe mina ukumfonela ungitshele le ndaba. Wangamtshela ubaba wakho. Yebo ma. Hayi inzima le ndaba. Hayi. Manje ngisho nami lento ngoba ngiyabona phela ukuthi nalaphana abakangubane bafuna ukuthatha ingane benzele usiko njengoba nasekuqaleni nje ngangihlezi ngivika
isasanda kuzalwa ngivika ngakha izaba zokuthi igcine ingenzekanga lonto. Yabo manje angisazi ngizothini bayifuna phela ingane yabo kanti ingane akuyona eyabo akuyona eyalapho ingane yala ekhaya. Hayi ndodana, yabo Simanga le ndaba ubaba wakho kumele singamtsheli iphelele phakathi kwethu sobabili. Uyabona ngoba uma kayizwa ubaba wakho uzokubulala ngempela. Mina ngizokhuluma noSimangile, ngihlale phansi naye. Ngimtshele ukuthi lo mfana kumele lento angayazi ukuthi ingane yakho. Yebo. Ukuthi sizoqamba amanga noma siyifihle nje ukuthi ingane ngabani. Uzoba sengathi nje uSimangele wakhuleliswa umuntu wakude singamazi kwathina. Yebo ma. Hayi kuleka mntanami ngoba le ndaba sizoyifihla nje. Uzizwa kanjani-ke ma usewazi ukuthi umzukulu wakho wala ekhaya ngandlela zonke? Eyi mntanami ngiphoxile le ndaba ingidumazile. Kodwa bengibona ukuthi lezi ngadi zakhonzana kanje kodwa phela ngoba bamawele ingeke into esingayenza. Bebezwana kakhulu nje vele besoloko bazalwa nje. Bebezwana kakhulu mntanami, bedla sitsha sinye, begeza endishini eyodwa. Manje kanti baba kanti ubaba uyibhubezini kanti njengoba ufisa ukuthi hayi yalifakwa. Uyabona nje njengoba ngisho nje ukuthi uSimanga wenze kahle watshela mina yabo bezombulala. Angazi-ke ma ngoba bayabasho ngesizulu ukuthi akukho okufihliwe ngeke kuze kuvele. Shuthi uyothatheka njengomama onjani ngelinye ilanga ubaba mesazi ukuthi bewazi nawe. Hayi cha mntanami yabo le ndaba sizoyigqiba. Mina njengoba ngigane nje kuleli khaya ziningi imfihlo engigqibile. Yabo le ayisoze yavela. Hayi siyabonga kakhulu ma uthi uthathe i-call yethu. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Hayi bonga mina mntana. Yebo ma. Uyamuzwa kuma ukuthi mhlambe singathi-ke usesayidini lakho. Uzizwa kanjani-ke kona-ke usukukhiphile-ke lokhu kade ufihlile? Nginakho ukukhululeka okukhona ngoba at least ukhona useyazi le ndaba. Yabo. Uma useyayazi, yabo. Kuze kwanzima Nkosi yami. Manje umfana-ke lo oyi-ex yakhe lo kwafanele abuye esikhwishi ngoba nakho uSimangele esezithwele. Yena-ke indaba yakhe izobe isimiswa kanjani-ke? Uzobe sekubheka kanjani ma ucabanga? Angazi kukuyena ukuthi uyajabula noma uphatheka kabi. NjengoSibari nje benikade nizwana noma vele bukadeni? Hayi besingenakho ukuzwana okungako. Begcina ngokuthi nje ubaba wengane yasisiwakho. Phela, phelele lapho. Okay. Kulungile siyabonga usivakashele uhlelo lethu. Angazi ngihlezi ngizwa kuthiwa khona indaba ezishisayo kodwa yabona le angazi. Nawe uma ufuna sikusize ungasithinta kulezo zinamba ezivela lapha escreenini. Siyabonga kakhulu ukuthi ubukele lolu hlelo, siyanthanda. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare yonke indawo. Bye. It's the Blaqlife TV.